Shaya mfethu. Sesicabangile. Ngathi zobe sikhona. But nenza isiqiniseko sokuthi angihleli umuntu. Kuthi uFatima Nyamalala. As I promised bafethu. Vela lento yokulwa la emphakathini ayiyabheda. Your secret is safe with us. Ncanyana, ngiyethembisa uzovala lo mlomo wakho. Ungavaleki kagogo ezola. Ngithakathi ndini. Ncanyana, sikhulumile nje. Ngiyadlala mnganami. Ngeke ngithi fu uNyamalala. Uzoyithi saka kuwo wonke umuntu la endaweni. Kade ayikho lento. Iqeda lakuthanda ukubeyisa. Yazi Fatima, ayifike ikhaya. Ayikhali. Wo bafethu, ayikhala. Salungisa. Ncanyana, asungijikela manje. Ngeke ngigcine bona mnganami. Nini? Anifuna nginixolele. Uthanda ihlathi. Ngidabule ngo-A abayisikhathi. Khohle manu. Sibaze ihlathi sifresh kanjani? Ngivele nginikele ngaso nje. Hibo. Sifresh lesihlathi nje. Indaba lamehla kamancane athi ayitshani. Awabona? Hayi ke, ngifuna ikukhahleleke manje. Nginena kabi umuntu ongidelela ngamehlami. Ncanyana, amehla kamancane. Ngathi uzokwenza isiqatha. Khuluma isiqatha ngoba uyasiphosa. Ngale ntodana yakho ukalakathi. Mapho mina ngelapho kuyiqatha. Ncanyana, siyaphuza thini? Akubuzi. Ngibonakala ngombala. Ngishaya mfethu. Ayikho kusenza la. Nani sihloniphi sinodala. Nalo mjulana wena uzophela entsheni. Khohlwa munu. Mina nokalakathi sohlonisa ukufa. Hibo. Ya Fatima, soshaya sokufa. Uthi ngehlukane ngisho sesifile. Mina na sithana ngisho sesizulwini. Nina nezulu. Aninifanele izulu nini? Yena ngani? Kulonela yena izulu yazi? Nkosi yami. Ngiyasaba. Izimzimba sifuna ungidla. Yini? Banyama ningakhona? Inyama ningakhulu. Hlapha phela mnganami. Yini? Banyama ningakhona? Ncanyana, ayeke lento yakho bere sibiza amazimzimba. Guys. Asiselanga lento la. Yiyo yonke into mayesiqedile la. Phansi kwethu. Mnganami, ngakutshela nje. Ngathi ayekho umuntu ozosha mina. Engabi khona ama-consequence. Yini manje ama-consequence? Ama-consequences is Kanjani pho ubona shaqana? asilungise lapho sinisini. Anishaya ngoba nanifuna ukushaya nini. Nanganidelela. Nasukuma nini. Nifuna ukungishaya. Yepha-ke nahlangana nesicimi. Esithima kabi. Manje mele sikubustelela. Kuthi ngidelela akuchazile ukuthi mina ngishawa. Engento okushaya mina. Bangimele senze njani emncane ngoba bafuna ihlule kule. Abanginike idlathi. Ushilo nje. Simple lento. Kalakathi sambini. Ayikho lento. Kalakathi. Fatima. Akumnika ihlathi. Sidabule ngo-A. Kodwa ayabe isikhathi. Mina ngifuna bayisikhathi. Ngobani kalakathi? Ngamvume emncane adlale ngathi. Fatima, ayithi uyazi ukuthi I can take a bullet for you. Yes kalakathi. Nami I can take a bullet for you. Nempama nayo. Ngayithatha for wena. Kalakathi. Yey, sanesikhathi soba romantic. Anenza kusheshe nini? Yena ngani? Shaya zonke impama zami ka-left. Ushaye zonke zakudala ka-right. Msuqedile uvala nomunye wakho. Matshela umuntu uFatima Nyamalala. Sizwana? Baza kudabula ngo-A abayisikhathi. Ncanyana, bashaya nje impama yayo yodwa nkalakathi. Our friendship is over. Okay. Good. Hayi kodwa ke abaxolisi katale. Sixolise. Ngoba wena axolisa. Wasukela. Wathi iskepsi yethu. Yathi la kepsi sayithola nzima kanjani? Ncanyana. Fatima. Hayi bafethu, hayi. Lokani mina nonkalakathi. Akukho umsindo phakathi kwethu. Nina lokho nikwebhana la bafethu. Hayi bafethu. Ncanyana. Anathembisa ukuthi angitshele umuntu. Ngosifatima Nyamalala. Yangithembisa. Kodwa bake baphinda.
Angishango lapapa. Uzazi wonke umuntu la emphakathini. Okay bafethu. Vela akekho umuntu osawuphinde show omunye la. Ngoba into sifuna ukuyenza no boss lady. Izoletha ukuthula la phakathi kwethu. Okay guys, Sacela sikithuba kancane sikhuluma. siyabonga nonke ukuthi ngikwazile ukufika. Your presence is highly appreciated. Welcome. Njengoba kade vele sekukhulumile le ndawo. Kodwa manje sacela ukucacisa kahle ukuthi sifuna into enjani. Lethe sizoyiqala la. Mhlanje sizoshintsha impilo zethu, shintshe ingqondo zethu. Awuthi nginitshela ukuthi senza kanjani. So khetha topic esizokhuluma ngayo. It's either sa debate or sa discuss. Kodwa inhloso akukhona ukuthi siphikisane singazwani. Kodwa inhloso ukuthi ekugcineni siphume nama-solution, sishare ama-ideas, futhi sishare nolwazi. So please, if it's debate, siqhumane imibono engafani. Lokho kuzobe kungachaza ukuthi siyaqabana. I-topic esizokhuluma ngayo ngakhetha ngokuba phakathi wethu. When you choose that topic, then sibuye later, sizo-engage. Any questions? Sacela ukubuza. Lento enikhuluma la, nipracticeile. Mbona qa. I think yazenzakalela. Bafethu, ngaphambi ukuthi senze lento la, cela ukuthi sithandaze. Ngiyawudinga umthandazo la. Okay ntombazane, singathandaza. Amen. Sicela sicela sithandaze. Hayibo, indaba mina. Labo ngathandaza ukalakathi. Awufethu, sengisukela manje. Sicela zona uhlelo lokuthandaza. God bless our food. Amen. Skeleton, Nkosi baba. Ngithembele. skeleton, umthandazo njani lo? Ben, nomthandazo engikwaziyo lo. Kuphi ukudla skeleton? God bless our food. Kuphi ukudla? Lungile bafethu. Cela ngivala amehlo sithandaze. Ngizokhuleka mina. uNkulunkulu wethu omncane, siyakhuleka kepha namhlanje singabantwana bakho uNkulunkulu, ucela usibiyele ngegama lakhe sithi akekho njengawe, sidumisa wena uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Bakhona abantu befisa ukuzohlangana nathi, abanye bagula, abanye balele ey'bhedlela. uNkulunkulu wethu siyabonga, kodwa thina ukuthi sikwazile ukufika kuNkulunkulu wethu onamandla wonke. Siyadumisa, siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele, sithi akekho njengawe, siyakudumisa, siyabhaza igama lakho, sithi akekho njengawe uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Sithi siyakhuleka uNkulunkulu wethu ngegama laJesu Nazaretha. Amen. Siyabonga loya. Okay guys. Ngaphandle kokuchitha isikhathi. Khona ufuna usinike topic? Bafethu, ne-idea la. Indaba singadlala ama-games before siqale lento. Bo, amagame amnandi, njengespina bhodlela. Sure. Boys, nisiphatheni kahle. Okay guys. I think nginayo topic esingakhuluma ngayo. Engaba interesting. Dinga amaqembu awu-2. So khuluma imali eqolo. Abanye bazoyisupport imali eqolo, abanye bazoyigxeka imali eqolo. Hayi, ngesupport imali eqolo. Guys, see you after hours. Ningakhohlwa ukugqama uniform. Iyovalwa mangapheli iqolo, eminye imizi iyovalwa mangapheli iqolo, eminye imizi iyovalwa mangapheli iqolo, eminye imizi iyovalwa mangapheli iqolo, eminye imizi
imizi yovala mangapheli iqolo. Eminye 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 imizi yovala. Hey, asibasali, siyabafuna. Siyabasaba no. Hey, asibasali, siyabafuna. Siyabasaba no. Hey, asibasali, siyabafuna. Siyabasaba. Hey. Hey, hey, siyabasaba. Hey. Hey, hey, siyabasaba. Hey. Hey, hey, siyabasaba no. Hey. Hey, hey, siyabasaba. Hey. Hey, hey, siyabasaba no. Hey. Hey, hey, siyabasaba. Hey. Hey, hey, siyabasaba. Skeleton, ugqoke ishirt. Ishbe. Okay guys, sabanga ukuthi nifikile. Lo baba afuna uqala. Timqolo. Mina as a black child. Dan. Ngiyisupport imali yeqolo. Imali yeqolo ibalekile empilweni zethu. Thina esingenalutho. Naleyo uniform engiyigqokile. Cathula, ibhluku, ishirt. Thengwe yona le mali yeqolo. Nasekhaya futhi iyasisiza ukuthi silale edlile. Nale ngomade esicula siqhamuka lapha. Lethi eminye imizi yovala. Mase kuphela imali yeqolo. Neshona sekhaya singafa indlala mase kuphela imali yeqolo. Ngakho ke ngithi phambili ngamali yeqolo phambili. Phambili. Phambili ngamali yeqolo phambili. Phambili. Phambili ngamali yeqolo phambili. Phambili. Siyabonga Ntando. Ukhona umuntu osafuna ukukhuluma? Usaphatha imali yeqolo. Mina, ngulana uNtando. Yonke into uNtando, ngiyivumela mina. Nini? Ngikwazi ukuphisa imali eqolo, banani iholi iqolo. Okay. Manje sesisodedela. Abagcina imali yeqolo. Sibeze ukuthi bafuna ukuthini. Sanibonani. Igama lami nguNana ngowakazwana. Siyakwazi. Musuphaphathana sami. Awubheki. Ngiyakini. I'm not in support of iqolo. Yes, iqolo imali abazali bethu bayithola bengayisebenzelanga. Futhi akuyona into embi leyo. Kodwa ke yonke into enama advantages enama disadvantages akhona. Now, ask yourself, yini ama disadvantages imali yeqolo? awekho. Akhona. Interesting. Yes. Ekhaya saphila imali yeqolo. And I'm grateful. Kodwa ke nginosisi wami ohlala ekhaya. Ohlakaniphile. Engangibuyela kuyena. But angazi kwenzakalani kuyena. Babesethanda imali kakhulu. As a result, adecide ukuba nengane. Ngoba efuna ukuthola imali yeqolo. Cabanga ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Uhlezi ekhaya manje. Nale imali ayitholayo ayikho enough for idingo zengane. Manje ngiyacabanga ukuthi mangaka amantombazane la South Africa afana nosisi wami. Ayakhuluma nama. Abanga amantombazane amancane ajaha imali and forgot about their dreams. Lokho kwenzeka kusisi wami. Angifisi ukuphinda ngikubone. Therefore, I'm not in support of imali yeqolo. And I will work hard to make sure ukuthi ezami ingane aziyiholi imali yeqolo. Siyabonga Nana. Awekho umuntu osafuna ukukhuluma? Yimini. Ngiyasaphointa eshona la. Thank you. Lento esho Nana. Balekile nina amantombazane. Ntombazane, yazi ukuthi capable of so much more. Ntombazane, yazi ukuthi wena
ngoba namabhizinisi. Yazi ukuthi wena ngaba umongameli. Never settle for less, ntombazana. Yes, boss lady. I think kumele sigoqe for today. Siyabonga bafethu. Siyabonga kakhulu. Kukho konke. I think ibalekile imali eqolo. Qinisile ntanda. Mningi imizomile. Ngenxa imali eqolo. Kodwa ke asaze nisho ukuthi thina sisebenza kanzima. Ukuze ingane zethu zingabe isakhuliswa imali eqolo. Zikhuliswe ngemali eyanele. It is possible. Amandla! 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 Yes. Janda. What's that? Shy. Ngiyabonga. Ngifuna ukusho nje ukuthi ngiyabonga. Engangirong. What's that? Mina ngaqala ngisengishaya isinqa. And futhi mina ngaqhatha noMakovula. Nayithombe yakhombisa zona. Makovula exolisa umshaya. Axolisa kakhulu. I'm like a plan life right now. I need a good life right now. I need a best wife right now. I'm at a trust I don't like now. You got me puffing with plants now. I tryna come down for the last time. You and I coming from the north side. Abuza. Shy. Ngiyaxolisa. Masangithi nomshayiseni. Ngixolele. Sweet. Follow him and I wanna get shows. You full of one how I get though. Get though. Get though. Umcabuza. Sabama makhandlela. Never ever loved like this. Never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them where you let go.